I know everywhere I go, Jesus Christ has never failed me yet. Up to this far, there is one thing, there is one thing, there is one thing I know. Everywhere I go, Jesus' love has never failed me yet. Up to this far, there is one thing, yeah, I know. Everywhere I go, Jesus' love has never failed me yet. Sizothatha leli thuba sibingelele workshop egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ulungani omi phambi kwenu wakamsweli all the way from eMtubatuba. Ngiyakholwa ke ngisindisiwe. uJesu ungenzela umusa. Njengoba ngimi lapha phambili ke I stand as a witness, ngime njengofakazi ukuthi uJesu uyakwazi ukwenzela umuntu umusa. Ayiqale kabusha impilo yakhe. Futhi bese emnika amandla kuba impilo yakhe ayiqale kabusha. Njengoba ngimi la nje I stand as a witness. Ngime njengofakazi ukuthi uJesu uyamsindisa umuntu. Oh Jesus. Noma ngabe zikhona ezinye izinto abantu abayithembile in our generation, kodwa namhlanje ngizoma njengofakazi ukuthi uJesu uyamsindisa umuntu. Engaqedi nje ukumsindisa njalo bese yamthanda. Uthando lwakhe is an everlasting love. Akusilo nje lolu thando lelo elihamba 2 years 3 years bese liyaphela lolu thando lwabantu. Uthando lika Jesu ke yena uJesu uphethe an everlasting love, uthando lwaphakade, uthando elingasoze lwaphela noma ngathi umuntu unasiphi status noma ngabe uphansi noma uphezulu, kodwa uthando lika Jesu uthando lwanguna phakade. Yes. There is why ke namhlanje ngikwazi kuba nesibindi sokuhlabelela sokuthi there is one thing, hey, I know. Hey, everywhere I go, Jesus' love has never failed me now. Until this far, there is one thing, there is one thing I know. Everywhere I go, Jesus' love has never failed me now. Until this far. Sizophuthuma nje siye emabhayibhelini ethu. Luka chapter number 8 verse number 43. Luka chapter number 8 verse number 43. Ngibingelele ogogo, ngibingelele obaba, ngibingelele osisi, ngibingelele obhuti, ngibingelele ingane ezincane egameni lika Jesu. Namhlanje ke sizobuka leyo ncwadi egameni lika Jesu nje ngokuphuthuma. Luka chapter number 8 verse number 43. Usungafunda ke mfowethu ozongifundela. Siyafunda emabhayibhelini ethu.
Incwadi ngokuka Luka chapter 8 verse 43 ufundeka kanje. Owesifazane owayinomopho iminyaka e12 esekhokhele izinyanga konke abephila ngakho engenakuphulukiswa umuntu. Ngiliphinde. Owesifazane owayinomopho iminyaka e12 owesifazane nje owayinomopho iminyaka ewu12 for 12 years. Qhubeka Nceko. esekhokhela izinyanga konke abephila ngakho. He paid for physicians. He spent money ngenxa yomopho owayenawo. Umopho ke it's a bleeding of blood. Ukopha nje kwegazi. Lithi iBhayibheli lo wesifazane ke wayesekhokhele all the doctors and the physician inyanga ngenxa yesifo sakhe. Qhubeka Nceko. Engenakuphulukiswa umuntu. Bonke labantu abakhokhele babengenamandla okuphulukisa his bleeding of blood noma his issue of blood. Yes, imali yayikhona kodwa babengenawo amandla okuphulukisa the issue of her blood. Hallelujah. Qhubeka Nceko. Weza ngasemumva wathinta umphitho wengubo yakhe. Wabonela uJesu ayehleli khona. Lithi iBhayibheli wathi wasondela, wathi mangabe esondela nje wathi ngizwile ngomuntu okuthiwa uJesu, kodwa mhlawumbe kungenzeka uma ngingasondela kuye noma ngabe ngasakhuluma ngalutho nami, kodwa mangabe nje ngingathinti umphetho wengubo yakhe. inhlansi nje kaJesu for the disease of 12 years, it's possible ukuthi inqamuke ngaleso sikhathi. Le ndaba ke ivela kabanzi. There were physicians and doctors. Bonke labo bantu babe ngabantu ababethenjiwe emhlabeni ukuthi bayakwazi ukulapha izifo noma bayakwazi ukumelana nama-condition akubantu. Kodwa i-condition yalo wesifazane akekho owayenamandla okumelana nayo noma okuyilapha noma okumphulukisa. That was an issue of blood. Liyini ke igazi? Yilapho khona umphefumulo womuntu ohlala khona. Uma sibona nje impilo noma igazi sisuke sazi ukuthi yilapho kuhlala khona umphefumulo. Manje lo wesifazane uma ngabe eopha noma kuphuma igazi, ngiyacabanga ukuthi okokuqala mzukwane liphuma igazi waqala wathi it's normal. Waqala wathi into nje ejwayelekile le. Wabona kuphela isikhathi Nceke Nkosi. Waqala wathi ngeke ngenzeka ukuthi lento isi-serious. Nali igazi lami liphuma landa liphuphuma. Ngamanye amazwi if igazi lami liphuma it's a bleeding of my life. Ukopha kwempilo yami. Khona izinto esezenzakalayo maybe nawe wathi uma uzenza waqala wathi these things are normal. Waqala wathi these things are normal, izinto nje ejwayelekile. Oh yes, hallelujah. Wayitshela ukuthi lezi zinto uzoyiyeka uma usuna-30 noma usuna-40. Kodwa muthi uyabona isikhathi siyahamba lezi zinto ayiyekeki. Your life is bleeding. Waqhubeka wopha. Waqhubeka wopha. Hallelujah. Wathi liphuma nje igazi wayitshela ukuthi lento yaqala nje inormali, yinto eyenziwa yiwo wonke umuntu omusha. Yaqala lento yaqhubeka, wabona owesifazane ukuthi sengizame nabangani abangani lutho uqeda ukopha. Hallelujah.
Ethi eqala nje waqala wathi kuNomali. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi wabona ukuthi hayibo. Nansi impilo yami yopha. Ngizokhuluma nowesifazane nowesilisa namhlanje. Ukuthi kunezinto wangena kuzo uyitshela ukuthi uzoyiyeka. Okungenzeka abanye baqala ukuqoma ko grade 8 bethi besifika ukuqoma. Kodwa namhlanje basaqoma. Why kangaka? It's a bleeding of life. Ukopha kwempilo. Abanye nje baze badecide ukusebenzisa ama-contraceptive emzimbeni. Bebona ukuthi le nto ayisayekeki. Kungcono siyibooste ngama-contraceptive. It's a bleeding of life. Ukopha kwempilo. Ayisayekeki le nto. Ayisayekeki le nto. Umuthi uyazama ufuna usizo. Uzama ama-counseling. Lutho ayiyekeki. Your life is bleeding. Abanye baqala bangeni entsangweni noma kuyidakamizwa. Bayitshela ukuthi no lento soyiyeka nje maduze. Sisadlala nathi njengabanye abafana. Uma ethi uyabona sekuphela 4 years 5 years namhlanje usabhema usadla idakamizwa akasondli nasekhaya imali yakhe iphelela otshwaleni yini kangaka. Your life is bleeding. Impilo yakho iyopha. There is one thing, hey, I know. Everywhere I go, Jesus Christ is never there. Even unto this far. Waqala wesifazane. Sebehlulekile odokotela. Zahluleka inyanga. Bonke bahluleka nama-counseling nama-counselors ahluleka. Waze kwayiwe nasey'ndaweni la kuqedwa khona idakamizwa emzimbeni. Lutho le nto ayiphele emzimbeni. Impilo iyopha. Kodwa namhlanje sizokumema. Sizothi nangu uJesu namhlanje edlula nje endaweni yase-workshop. Nangu uJesu namhlanje egcoba endaweni yase-workshop. Uzoqeda umopho. Uzoqeda umopho. Jesus. Akwazi wophaphi. Oh, hallelujah. Ethomunye kulokhu ngaqegelwa isimilo for 5 years ago. Namhlanje sisaqeka. Yini kangaka iyopha. Jesus. Abanye sishumayela nabo bathi basindisiwe. Baqala batshontsha izinto kancane. Kwabona khona izinto ayisayekeki. Sebaze bakwamukela ukuwa kwabo noma izono zabo noma ukopha kwabo. Why kangaka? Ingesathe ukuthi impilo iyopha. Wayitshela ukuthi ngizoyeka nje manje akusayekeki. Jesus. Oh, yeah. There is one thing. Hey, I know. everywhere I go, Jesus Christ has never been until this far. owesifazane waseSamaria uyokha manje uhlangana noJesu. Mehlangana noJesu uyaqala umbukela phansi umtshela ukuthi
imithombo yobaba uJakobe. Lithi iBhayibheli uJesu wayemayimtshela ethi kwawena nje mangibona impilo yakho ngathi uyabhlida ngoba kwalamadoda onawo naye indoda onayo akusiye yakho. Usube namadoda awu5 ngaphambilini. Ubuthanda ukuyeka amadoda akuyekeki. Yilo mthombo uphuzayo. Akekho namandla okukusindisa. Lithe wesifazane esebonile ukuthi ufikile uJesu. Hallelujah. Njengoba uhleli nje eworkshop angiwazi umopho wakho. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngizothi nangu uJesu edabula. Kwakusolekile ukuthi uJesu adabula iSamaria. Ngizothi namhlanje nakule ndawo maybe bekusolekile nje ukuthi uJesu adabule. Kodwa ngenhlanhla nje udabula uyopha. Sizothi mntaka baba siswami. Sizothi nawe insizwe yakithi. Sizothi nawe gogo. Ngenzeke khona la wopha khona. Woza nangu Jesu edlula eworkshop. Woza umopho uzophela. Awusondela. Hallelujah. Abanye sebaze baba ngisho nangama-porn edit. Ukopha kwabo kusefonini. Sebenama-websites nje angaziwa. Sizothi nakutshela umntaka baba leyo mpilo iyopha. Kodwa sondela nangu Jesu nomopho wakho uzophela. Awusondela. Sondela mntaka baba. Oh Jesus. Kungenzeka uyopha. Oh yes, hallelujah. Waqale wathi kunomali. Wathi lento ijwayelekile nje. Waqala walala noyedwa. Wathi uzogcina ngaye. Waphinde lowesibili. Wathi sengowogcina ngci. Omunye kwahlala ingane eswini. Wayihushula. Yini kangaka uyopha. Uyopha. Abanye noma ungababona bebahle ebusweni uma bengamantombazane bebezinsizwa ungababona bebukeka kanti siyazi ukuthi bayopha. Jesus. Hallelujah. Abanye bangabafundisi bayashumayela baphatha amabhayibheli bazi netheology kodwa ngasese bayopha. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Sizomemezela uJesu ke namhlanje. Nango wesifazane wayesophe for 12 years. Oh, Jesus. Wathi angisadinga ibandla. Angisadinga ngisho isonto ke manje. Sengidinga uJesu nje. Jesus. Ngoba nesonto limsindisa umuntu. Noma ngabe uyabu wophuza eZayoni, uyopha ukwabasindisiwe, uyopha usePostoli 12, kodwa uJesu osindisa umuntu uqeda ukopha. Jesus. Oh, hallelujah. Ah, Jesus. Sesiyathandaza. Nangu Jesu. Sondela mqalisi. Jesu uyadlula kule ndawo. Impilo yakhe iyopha. Impilo yakhe iyopha. Angikwazi la wopha khona. Abanye baqala ukusebenzisa imithi bayitshela ukuthi bazoyiyeka. Namhlanje bayiseziqhila zokuthakatha. Abalali yini kangaka bayopha. Hallelujah. There is one thing I know. Everywhere I go, Jesus Christ, His name
egameni likaJesu. Sesiyathandaza egameni likaJesu Kristu Nkosi. Ngakwazi manami ngenyawo egameni likaJesu. Simene nje ngenyawo sithandazeni sonke egameni likaJesu. UKristu Nkosi, uma ungakwazi, you can stand on your feet where you are. And then we pray together in the name of the Lord Jesus. Bayibheli la lesifunda khona. I know Everywhere I go, Jesus Christ has never failed me yet. Unto his cross. Lona wesifazane lithi iBhayibheli wakhathala. Waseyinqumela kuyo ukuthi yini sekukhathele ukopha. Wayinqumela kuye wathi njengoba sekuzwile ukuthi kunoJesu khona. Lithi iBhayibheli wayinqumela wathi ngiyabuya kuye ngifike ngibambe umphetho wengubo yakhe. Namhlanje emini sifuna ukuthandaza nalabo abathi bengophe emfihlakalweni, inkinga zami benginazo emfihlakalweni, kodwa manje sengithatha isinqumo sokusondela kuyena uJesu. Has never failed. Never failed me yet. Sondela sithandaze. Sondela sithandaze egameni likaJesu. Sondela sithandaze egameni likaJesu. Wena thina namhlanje ufuna ukusika. Namhlanje ufuna ukusika enkingeni yakho. Namhlanje ufuna ukusikisa umphefumulo wakho. Has never failed me yet. Ufuna ukuthandaza nalabo egameni likaJesu. Dala baba silinde wena. Dala baba silinde wena. Lona wesifazane wayesezama endaweni. Wayesezama iminyaka. Kodwa kwasho ukuthi akekho enamandla okumsiza. Naye into esizayimemezela ukuthi uJesu unamandla okuqeda ukopha. Sondela sithandaze nawe egameni likaJesu. Sibashayela izandla laba basondela. Sibashayela izandla nawe usasondela, sondela mntaka baba. Lithi iBhayibheli lowesifazane nakuba kwakunesiqubu esasondela noma esasasarrawundi uJesu, kodwa lowesifazane ngoba yakhe imeko yayiserious kuyena kamayithanga isiqubu esasikhungatha uJesu, waqonda isiqubu sikhona. Wadlula abantu bekhona, wadlula insizwa zikhona, wathi ngiyamfuna uJesu. Mntaka baba bakhona abantu baningi babhekile, mntaka baba siningi isiqubu esikhona namhlanje, kodwa nawe ungasondela kuJesu bekhona abantu. Ungasondela bekhona, ungasondela bekhona, ungasondela bekhona ngoba nawe ukuthi bazothini. Ungasondela uzotha abantu ukuphila kwakho. Ungasondela bekhona ngoba nawe mntaka baba sesimi ngawe. Ngoba usabanaka abanye sondela ngoba kunokopho okuhlupha wena wedwa. Naku uJesu ezohlula, naku uJesu ezohlula. Sibashayela izandla besesondela, sibashayela izandla besesondela. Woza nawe sesilinde wena, sesiyathandaza egameni likaJesu Kristu. Sondela mntaka baba. Lithi iBhayibheli khona nenye indoda ogama layo noma lalingashwanga eBhayibhelini, kodwa lithi iBhayibheli yayiphuputha, kodwa mhlazane nayizwile ukuthi kunoJesu. Lithi iBhayibheli yamemeza kakhulu, yamemeza kukhona isiqubu, yamemeza kukhona abanye abantu, yamemeza kukhona abantu abakhuluma izinto ezithize. Lithi iBhayibheli yathi mayimemeza ithi Jesu ngawele, ithi indodana kaDavide ngawele. Lithi iBhayibheli kwakhona abanye abathi thula. Oh Jesus. Bathi thula wena Sinxibe. uJesu akazela abantu abanjengawe.
namhlanje sizomemezela leyo nto ukuthi inxiba uJesu uyayibisa ukuthi abantu abahlule inhlobonhlobo zeyinkinga ney'dakamizwa uJesu zele bona. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Uma besekhona